Abantu ngisebeyamukelayo ukuthi kahle kahle mina ngiphethe 2 simomoza ngapha oculayo ngapha ngubhekene nensizwa ompempezayo angikho ke lapho ngilanga ngicela ukukhuluma namaso aphela ishimane one side ngifuna isoko lizongizwa ingqondo ukuthini yabona lekeke lekuthiwa yasenkandla le qoya kahle impela ngisho lelitsheketshe lumthobi sithole welanga uyipostile lekeke le inkandla yonke le bafowethu hazi wabona la emhlabeni ma uyisoka kunentombi ezothuka nje sikunika isidlo nje ungayishela ungashongo ukuthi iphapa mixel thawamnika amadoda so kunentombi nje ezoqoma ngamasayini ungayishelanga study itela nje amasayini ukuthi wena iyakuthanda noma neza lapha emumva amadoda funa wabona nje i-cheating kodwa le ngesilungu ke manje i-cheating cheater lokho ukucheata lento umkhokho omubi yaqala ungizwa bafethu ungizwa wafeba nje wayofebe emdletsheni wacheat ungizwa namanje usacheat emdletsheni angaze enkandla wona ke lephi mina angazi bafethu noma nayibona lento engiyibonayo noma nje sengiphapha kakhulu angazi bafethu angazi yolungiseka kanjani kodwa nifuna ukulungiseka bafowethu into elungisekayo kodwa siyabona sithule nje siyabona kulungile kodwa baqoke kahle amajongo siyami wangibona bona naleli fulumbe lelinye la gravela ku TV hasi bafowethu wasenkandla kodwa naye angasi nje nami bese ngiphawula njengesakhamuzi bafowethu isoka kuphela lizongizwa ukuthi ngithini kodwa nje hayi angazi ma